uJesu Kristu uyinkosi. Ekuseni nje ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngosuku lwayizolo wasigcina uNkulunkulu endleleni singakafiki ekhaya. Sasidlula nje Gingindlovu, sidlula umgwaqo lo oya eMadugulu emshinini, kwaqhamuka iveni ngaphambi kwethu. Angazi mhlampe lo muntu noma ubephuzile noma kanjani, ngoba iqonde kithi ngqo imoto. Ithe mayiza kuthina wayikwazi ukuyiphendula, yabuyela endleleni yayo. Ngesikhathi ibuyela endleleni yayo yamhlula, yagijima yagcwala umgwaqo wonke, yaze yabuya yajika yaphindela emuva, yasilandela yama. Ngathi hawu, uNkulunkulu wasisiza, uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu, sifike ekhaya siphephile, sigcinekile. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi imikhuleko yabazalwane iyafinyelela kuwona wonke umuntu osemgwaqeni. uNkulunkulu ayiphendule, ayizwe, akwazi ukusigcina, akwazi ukusivikela ezingozini zemgwaqo ey'khona. Impela kusho ukuthi uma ngabe siguqa uNkulunkulu wethu simcela ukuthi Nkosi, sicela uhambe nathi emgwaqeni usigcine, kuba njalo uNkulunkulu uyakwazi ukusigcina. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho okwenzekile. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyakubingelela Baba nomama egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Hey, ngizothi angifakaze indaba yokuthembeka kokweshumi bazalwane iyamangalisa. Uyazi ngeke ngibone nje uthola ukuthi ngino 200 engawazi nje ukuthi ngangade ngubeke nini imali nje uyibona lokho ikhona. Ngiyamangala nasebhenki ubona kwanda nokubeka ebhenki. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sesimangale sithi uNkulunkulu uyamangalisa. Mawuthembeka kuye nawe uyathembeka kuwe. Hayi, ngiyakhuthaza impela ukuthi ekuthembekeni kokweshumi neminikelo ayi uNkulunkulu uyawenza umsebenzi omangalisayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Tata. Ndiyabulisa kuwe nakumama nasezinkonzweni zonke ngegama likaYesu. Amen. Ndibulela uThixo Tata ondinikileyo ithuba lokukhe ndingene emkhosini, kulaa mkhosi ubuwumemezela wokucelwa kwenkonzo zomama. Bendiqala oko ndangena entabeni ukukwazi ukungena emkhosini, noba ndingakhange ndingene 100%, ngoba kaloku ndingulo mntu unamathambo. Bendingena kodwa 12 hours nditye in the evening, ndingene 12 hours nditye in the evening ngenxa yamathambo. Eyona nto ndizoyibulela kukunqanyulelwa icorona Tata. Icorona zange yandiyeka mna, oko yayiqalile kulaa nyaka yayiqale ngawo. Ibisandiphatha nangoku kuba uwesi xa kumenyezela umkhosi. The first day ndizokwethuka ngo-1, ngo-12, ngo-3, ingathi ndidlele emanzi nomlambo ngoJuni ebusika, ndixhaxha ingqele. Uqala entloko kungekho ndawo engebuhlungwanga, umqala, isifuba, impumlo. Yiyona nto uSathane bendibambe ngayo leyo. Ndivele ndiphathwe yeyona fiva yakhe yankulu xa kuthiwa kungena emkhosini. Kodwa ndiyambulela uThixo kulona umkhosi kaSeptemba xa kuthandazelwa iinkonzo zoomama. Ukhe wandinika itshansi noba bendingangenanga full time, kodwa bendibenza oo-12 hours, 12 hours, 12 hours, ngoba loo ndinala mathambo nawo. Kodwa ukhona umahluko nalapha emathanjeni, akusafani nakuqala. Ngoku kuyanyanzeleka uba utshona kwelanga nditye ndisele itritmenti yamathambo. Kodwa kona ndibulela nje uba ndikhe ndayifumana itshansi yongena emkhosini, ngoba zange ndaba nayo itshansi yongena emkhosini. uSathane bevala ngovele andifake eyona inkulu ifiva. Ngale first day yoba kuzoqala umkhosi, mna ndizawubele ndivuke ngo-1, ndingathi bendilele emanzi nomlambo ndixhaxha ndigodola ngolona hlobo. Kodwa kulena igemu ndikwazile Tata, ndiyibulela nezi 12 hours.
into ethetha ukuthi kwigame elandelayo ndizawukwazi uyingena i-3 days bakumenyezela i-3 days, i-7 days bakumenyezela i-7 days. Oko ndikwazile ungena le 12 hours. uJesu Kristu inkosi. Tata ndiyabulela. Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kubaba umpostoli noma abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane basekhaya lizwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi ube nami ngaba khona ey'nkonzweni zabesifazane. Phakathi neviki umntwana wami uye waba nenkinga yendlebe, wathi ayizwa eyodwa ivalekile, kuzwa eyodwa. Emveni kwalapho wayesethi isivulekile lenenye, sekuvaleke enye futhi. Ngase ngimkhulekisa-ke abaseRoma. Emveni kwalapho ngiye ey'nkonzweni zabesifazane, lenenye indlebe ingezwa. Ngithe uma ngisey'nkonzweni zabesifazane, umkhuleko wami uthi, Nkosi, cela ukubuyela emuva, umntwana wami iy'ndlebe zakhe sezizwa. Ngithe uma ngabe ngakhuleka ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga ukuthi ngiyobuyela emuva iy'ndlebe zakhe sezizwa. Nangempela ngithe uma ngifika izolo, umntwana wathi ekuseni bey'valeke zonke, kodwa kuthe nje ngabo-1 wezwa nje iy'ndlebe zakhe seziyezwa, beyivula iredo, wezwa umsindo usuzwakalela phezulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela ukubonga kakhulu uNkulunkulu. Kade ngihekiwe, ngingaboni ukuthi ngihekiwe. Ngize ngabona uma ngifonelwa omunye ngitshela ukuthi imali akanayo. Kwayima ngibona ukuthi ngihekiwe, kodwa ngibonga kakhulu ukuthi kubona bonke abacelwe imali ngegama lami akekho ethathiwe, bonke bekutholakala ukuthi abanayo. Omunye owayesethi usendleleni uyoyifaka, kwafika into nje ethi angimfonele. Ngamfonela, wangitshela wathi mayethi uzama ukuyifaka ubengenayo ngayizolo. Ngamtshela ukuthi akangayifaki, akumina. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sibiyelekile ngampela la ekhaya lizwi. Ngibonga nokuthi inamba yami ibuye kungalahlekanga lutho, kukhona konke. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi ngokuba sekhaya lizwi. Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli baMtsibande, ngiyabingelela nakuMama Mtsibande, nomndeni wonke, ekhaya lizwi, entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, ngixolise baba, kuney'khathi bengiyobona baba ebona ngidilithile, ngivele ngibone sekuyiqile baba. Kwesi sikhathi ngithi kungenzeki, vele nje amadatha ami angasebenzi ekhona, so kugcine kudilithekile yonke into ngoba ngibona kumile kungaqhubeki. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba nangosuku asiphelone. Ngangifisa ukuthi ngichacise nakubaba ngoba wayenemibuzo engibuza yona. Umntwana wami baba usindisiwe, noma ekhona le uyakhuleka baba ngalamavesi osinikeze wona, Romans 10:9. Nje okunye uyamthumelela naye. Siyambonga kuNkulunkulu baba. Sasicele nomsebenzi, ngizothi baba sibonga uNkulunkulu ngawe, uNkulunkulu akusebenzisayo phezu kwempilo zethu. Useyasebenza noma ethola umsebenzi ongakho permanent, kodwa ukuthi uyavuka njengabanye abantwana. Siyambonga uNkulunkulu. Ngithi baba ngidlulise lokho kubonga ukuthi umntwana useyasebenza. Naye ushilo ukuthi ukudlulisile baba ukubonga. Siyakubonga kakhulu-ke baba uNkulunkulu, siyambonga kakhulu ngawe. Siyaphila baMtsibande, siyalandela nemfundiso zakho zonke, yalalela ney'nkonzo nakulo mkhosi ekade bengene kuwabazalwane, kukhulekelwa iy'nkonzo zabesifazane 3 days, nami ngangingenile.
Siyambonga uNkulunkulu, sizwile ukuthi kuhambe kahle konke. Siyambonga kuNkulunkulu Baba. uNkulunkulu asigcinele nina nomama, ngoba asiseyikho lokhu esafika siyikho ekhaya lezwi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nibe nosuku oluhle. uNkulunkulu wazi izidingo zenu abe nani. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba nomama egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Baba siyabonga ngenkonzo. Ngingqungquthela abesifazane. Umuntu wazwa ukusiseka. uNkulunkulu samuza ukhulumisana nempilo zethu. Silalele nje kwathapha. Siyabonga kakhulu. Umuntu kususekile nje wafunda okuningi. Safunda okuningi. Hayi bo baba nginobufakazi la. Ingane yadadewethu iyafunda. Ibifunda nje ilindele imali. Hhayi-ke ngiye ekhaya vele ngifike ngibakhulekise abase-Roma 10:9. Ngavele ngavula inkonzo le yayisewelo. Sasasho kwabase-Roma 10:9 emva kwababa. Yimina uma indodakazi le kadadewethu. Hhayi sasho ngasikahamba ngaphindela kwami-ke nami-ke ngoba ngakade ngivakashele ekhaya. Uma sengibuyela ekhaya ithi ingane hayi bo mamkhulu ngicela ukuthi ungifake egruphini kwenzeka isimanga. Emva kokuthi sikhulekile nje yangena imali. Kade abaningi bayithola kade yayilindele seside isikhathi. Yavele yaqaqeka imali. Awu baba siyabonga. Hayi umkhuleko osenzela wona. Hayi yamangalisa. Siyabonga baba ukuba khona kwakho. Ngizomfaka-ke egruphini ngoba uthe nje ucela ukungena egruphini. Ngizothumela-ke imininingwane yakhe. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela baba Sibande nomama, umndeni wonke, abazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi. Ngithula nje ufakazi amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu asezela zona egameni likaJesu. Ngibonga nje nokuphila kanye nomndeni wami, siyaphila. uNkulunkulu usasibiyele nabantwana bakaNkulunkulu bonke usababiyele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangey'nkonzo abantwana benkosi ade bekuzo behlangene kuhle. Siyambonga uNkulunkulu, sithi ungcwele. Ngithula nje ufakazi bazalwane. Ngibonga uNkulunkulu nginomntwana nje wentombazane elokhu aqeda nje iminyaka ngazi isemingaki belokhu ebamba emsebenzini, wafundela i-IT. Amen bazalwane. Isikhathi eside ngawuthola umsebenzi, useze washada-ke. Ushade ngoFebruwari. Kuthe ngoMeyi kwangathi khona lapha athathwa khona. Kuthe dukuduku kwathiwa hhayi akumiwe kancane akusaqhubeki. Kodwa nje kuthe ngoLwesihlanu bazalwane wangifonela washo wathi kuthiwa uyaqala namhlanje. Uzobe uqala namhlanje emsebenzini. Ngithi nje khona kwa-IT kwesinye isikole usebenza nje kwa-IT nezinto zakwa-IT bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho noma kwi-contract, kodwa nje ngibonga amandla kaNkulunkulu bekhona okuvelayo. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Ngizothula nje lobo bufakazi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu emkhuleka abantwana bakaNkulunkulu, ukukhulekisana nokubambisana nje kukho konke egameni likaJesu, ngoba asimile ngemkhuleko yethu kodwa simna ngemkhuleko abantwana bakaNkulunkulu ukuthwalisana ey'ntweni zonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Mpostoli uNsibande, mama Mpostoli uNsibande, ikhaya lezwi sentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizophakamisa nje ukumbonga uNkulunkulu njengoba besihambile sisentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa ey'nkonzweni zabantu besifazane. Ngiphakamisa udumo uNkulunkulu, ngithokozile ngaphakathi enhlizweni.
ngigcwele nje ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngey'nkonzo eziney'mfundiso kanjena. Siyambonga ubukhona bukaNkulunkulu, siyabonga ukuthi sihambe kahle ey'ndleleni, siphephile siya noma sesibuya. Sibonga amandla elizwi likaNkulunkulu, indumiso. Sibonga nje Baba ubungcwele obusentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Kukho konke okwenziwayo kwenziwa ngobungcwele. Kuyasimangalisa kakhulu ngendlela emangalisayo. Sibonga izwi abefundisikazi abebeshumayela, umapostoli. Siyambonga uNkulunkulu ukufundiswa. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi sizokwenza lokho uNkulunkulu akukhulume nathi ukuthi masikwenze. Nangomama Maseko, umamfundisi uMaseko, umamfundisi uZondi, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Egameni leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba nangokubuka indlela isidlo senkosi ezidliwa ngakhona ngobungcwele. Baba siyabonga, ngibukile nje izolo ukuthi inkosi umuntu kade enza izinto ezingcolisa, ezilimaza singazi, kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu usivezela lokhu ukuba siphenduke ebese sihamba ngobungcwele phambi kobuso bakhe. Ngiyamdumisa nje uNkulunkulu ngawe Baba, ngomusa asenzele wona. Iziyalo zakho, iy'mfundiso nokuzinikela kwakho Baba ukhona phakathi kwethu ey'nkonzweni zabantu besifazane. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke, simnikeza udumo sithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Baba sihambe kahle nasemakhaya safika bephephile abantwana nemindeni yethu. Siyambonga kuNkulunkulu, udumo lonke malube kuye, nenkazimulo kuze kube phakade naphakade. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.